Shashun futhi ngirosas Furnes shangwato sibukele ivideo yalomlisa otrendayo owakhe indlu esaseni right now but akasuke phezulu lapha esaseni ukuze sithuyiso lesatha akafuna ukugoloze amaphoyisa wathi no, I'm not going anywhere, this is my house on top of that tree. Holly manje ukuba iphoyisa bafana hayi kuba iphoyisa oxolo yabona nje kuba iphoyisa isono phela lesi ngoba futhi khona umuntu ohlala esihlahleni khona umuntu ohlala esihlahleni phezulu esihlahleni osingintshengisa kwaze kwanzima marumpa lo muntu guys uhlala la esihlahleni lesi manje phela uMetropolis ufune ukuzosusa lesihlahla lesi marumpa womlungu lapho akacabangi ukuphuma uhlala la esihlahleni na intamba agibela ngayo bafethu ayishemani ukusoyakha kanjani yona le ndlu lena noma sekuduma izulu wemlungu ulele yini wemlungu ay bafethu kodwa niyahleka wayakha kanjani lento ulaba phaka mfethu uvele uzosimali uzosimali yesinkwa nange phendula phakathi wemlungu angizwa sisi